Sanibonani, ngiphinde nginamukele namhlanje besizochaza. Bengicela-ke bakithi ukuthi uma ukuthi-ke usanda kufika kule channel, ngiyazi khona bathi ngiyalanda but ngiyazi kusuke kunabantu abasha abangenayo. Kube ukuthi uya-subscribe la ku-YouTube, kuno-subscribe, uyayishera kwilink kubantu ohleli nabo, ucele be-subscribe. Uma uyibuka ku-TikTok, sicela ukuthi-ke ufollowe, ucomment ukuthi wena ufisa sikuchazele lithini ngoba njalo siyachaza. Wena-ke comment ngaleli ufuna ukuthi silichaze kwi-comment section ku-YouTube noma kuphi, bese uyangicela inamba bakithi ukuthi mina ngicela inamba ya-WhatsApp ukuze njalo ekuseni ngizokuhlupha ku-WhatsApp ngikubuze. Ngizoqala-ke ngichaze ukuthi-ke lo buzile ezothola impendulo ubuze ukuthini. Obhalile uthi mina ngiphuphe inyoka emnyama izala noma kube ukuthi ngiphupha amaqanda enyoka. Ngabe lokho kusho ukuthini? Uma kuthi inyoka le isuke izala, siyazi sonke inyoka isuke ibike isitha, kodwa njengoba uthi siyazala, usubona amaqanda ayo, kusuke kuwukwanda kwezitha. Okusho ukuthi kunezitha lezi onazo kuzokwanda, khona ezinye ezizayo. Khona abanye abaqala bekubuke bethi asimthandi sisi, yazi lo, yazi nyamnyanya lo. Ukwanda kwezitha lokho. Ungakhohlwa-ke nawe ukubhala kwi-comment umbuzo onawo ukuze sizokuchazela. Ningakhohlwa uku-subscribe, ningi-inbox-e nicele inamba.